Life graduate, ubuwazi yini ukuthi into eyenzeka usemncane, umncane as young as the age of 3-4 years, kuyahamba kuhambe leyo nto leyo iku-traumatize for the rest of your life. Abanye baningi abangakwazi ukuthi badila kanjani nayo, and leyo nto leyo ibizwa ngani? Nge-child wound. Wound lo wesilonda, ukuthi isilonda sempilo. Yini eyenzeka empilweni yakho usasemncane, kodwa till this day uyayikhumbula because it haunted you, ibibhlungu to a point ukuthi till this day awukhona ukuyikhohlwa and awazi ukuthi udila kanjani nayo. Hello, sanibonani, Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zona isihambela likude phezulu. Do join. Life graduate sondela, indaba zala ekhaya ziyakhulisa, ziyakha, ziyaqoqosha, zisibonisa ngempilo, kanti ezinye ziyakhuthaza. Ngelinye ilanga siyesihleke nje. Nayi emfushane, uma unendaba ngicela ukuthi ungilandele ku-Facebook, Meaningful Conversations with uZandi Mfeka, and DM me your story there. Kanti uma ungekho ku-Facebook noma ungekho ku-TikTok, i-DM i-voice note indaba yakho ku-071 941 9417. Voice note 071 941 9417. Ngilandela uSinenhlanhla Mbanza on Facebook. Abaningi benu bayamazi. Unale content le enobudunudununyana. Recently, well, let me do not say recently because mina i-video ngiyibona recently, kunokwenza ukuthi mhlambe i-video eseyithe kubandalanyana. Uposte i-video engizoyidlala ukulandela le clip. And uma kaposta le video kungizwisa ubuhlungu ukubona indlela abantu abaningi, especially abesilisa, abakhomente ngayo ngenxa yokuthi bamazi ene-content enobudunudunu. They tend to judge umntana abantu ngento eyamehlakalela esemncane. As a result, uSne ukhulisa abantwana bakubo abazali bamshonele na 12 years. Awubuke le video bese ngizophinde ngenze nje i-comment encane ekugcineni, bese ke uyangitshela ukuthi ucabangani down below in the comment section. Asikhulisane, sifundisane. Kanti ke ungakhohlwa ukulike, ucomment, usubscribe, ushare, because far and wide, more share far and wide, because you'll never know ukuthi ubani udinga ukuzwa le nkulumo namhlanje, usuku namhlanje oyidingayo. Omunye wakhona mhlawumbe udinga ngisho usizo. Kanti ke ithi ngikukhumbuze futhi ukuthi we do have i-counseling services la ku-Meaningful Conversation uZandi Mfeka. Kunemigomo nemibandela elandelayo umuntu mangabe edinga ama-counseling services wethu. Nayi ubaba wathatha uMessi eseqeda ukufaka mina noma endlini, wathatha uMessi wofaka la kuma, waphinda ukhipha wazofaka la ngaphansi kwebele, the same Messi ekade ufake la wafaka ngaphansi kwebele. Uthe kade ufaka ngaphansi kwebele waphinda futhi wokhipha azofaka la ngemumva at the back emhlane kama uma ekhaya. Ngaleso sikhathi esamhlabela emhlane ekhaya kwakunetafula elikhulu elinehlala ezu4. Sahlala nje masidle ebusuku kimi nobaba yena uma sihlale sebefamily sidlele kulona. Uma wahlala kuleso sihlalo salelo tafula esisodwa sawo, ngambona uma eshona down, kuukuthi ngangisamncane, eshona phansi, ehlala phansi esihlalweni. Ubaba wahamba ekamereni, mebuye baba ekamereni, uMessi akawukhiphanga lo la wemqolo kuma ngemumva, usakhona njengoba uma ehlala phansi, ukuyena uhlala nawo phansi. Ubaba mebuye abuye nentambo, kunalezi intambo lezi abanye bathwele ukwenza ngazo uline wonneck, khona blue and white, khona red and white. Wabuya nalezo intambo, naleyo ntambo eyodayo leyo ntambo yayi red and white leha. Mebuya nayo uma ngoba ehlele esihlalweni, amrole ngayo intambo, amrole ambophele ngayo intambo. Uma caca ukuthi akasakwazi ukumuva kusethe esihlalweni, ngimile ngisemva kwasofa, ngibuka yonke into eyenzakalayo, ngingane ngiyamemeza, ngiyascreama, but ngisho ukuthi ngangisamncane, ivoice yami ayikwazanga ukuthi
ifikelele kubona bonke omakhelwane bekwazi ukungizwa. Emva kwalokho ngisakhala kanjalo uma akhale ngimbuke ekhale lokho ukuthi kuze kuphele ukuthi ukhala inyembezi zingabe saphuma inyembezi kuphele khona lokho akhale lokho ukuthi sekuphele khona ukukhala kusekho ukukhala. Esakhala kanjalo ma ubaba hambe eyothatha kunezinye izinto engamathini ezazingamathini kudala but manje sekujwayele ukufaka kuwona lawo mathini ukudla kwezinja amathini la amakhulu ethathe lawo mathini ubaba ekamerini lawo mathini lawo ayenopetrol awathathe lawo mathini lawo lowo petrol lowo cause wayenemonto eyiscrap nje yakhe wayehlezi ilungisa njalo lowo petrol lowo athele ngawo uma esahleli ehlalweni akakwazi umama umuva akakwazi ukwenzani mase amthele ngawo ahambe yothatha imentshisi avela alayithe ngalayithe cause okokuqala ngangibuka okokuqala wathi alayithe kwangavutha lahlephuka ukumentshisi waphinde wadonsela esibili lalayitha wambhunyela ngalo wathi beqeda ukumbhunyela ngalo lelo light leyo mina ngihleli ngaphansi kasofa ngibuka yonke into eyenzakalayo ngiyamemeza ngiyasaba wangavula umnyango uma esemlayitha washo ngimbukeshe wangavula umnyango wavula iwindi wahamba waphuma ngewindi wangishiya phakathi noma ivutha kanhla leyo uma wayengakashoni wayengakaphumi umphefumulo uma kanhla leyo ngimuzwa uma ekhuluma sinelile ngizozama ungamuvi mntanami. Well, life graduate, as you can see, ukuthi uSneh here was sharing the tragedy of passing ikama wakhe embuka efa phambi kwakhe ebulawa ubaba wakhe. The worst thing that social media turn around and do, especially men, they were like, hey, this content yakho is now going to get attention because you ukhuluma amadoda kabi. Hey, how can you come here and talk about ukuthi ubaba wakho how he killed your mom, meanwhile you are dunusala on Facebook. Hey, you know, the worst thing that you can do is to judge umuntu ngepresent yakhe. How can you judge a person ngento ayenza manje umjudge ngento yamihlakalela kudala? You know, child wounds can shape your life. Child wounds can torment you. Childhood wounds can put you in a position whereby you take decisions that people will never understand. But the worst thing that you can ever do is to judge umuntu ngepast yakhe, because we all have past, whether it's good or bad. But ekugcineni sonke sikhulile ngendlela esikhule ngayo and sandlule into esindlule kuzona. So if I'm gonna come public on social media and share with you my tragedy, who are you to come and judge me? Guys, ziningi izinto ezenziwa ama-child wounds, traumas. Some people bagcina bengenye indlela because of child wounds. Ngicela on a description down below, ngicela ukushare i-link ye-episode engayenza noSnenhlanhla, not this one now, omunye, but lo ngisamfuna. I know ukuthi akekho kude nami. Ngisazomthola ngenze a proper episode now when I get back to the studio. But I want to share something with you guys ukuthi ama-child wounds anomthelelo omubi kangakanani empilweni zethu. There is another Sneh engenza nayo i-episode where she was sharing with us ukuthi as a result of child wounds,
she's now living with isifo esibizwa nge-dystonia, and this dystonia ayina-cure. Isifo nje asithola kumini okwathi odokotela bebe-investigate bathola ukuthi it comes from ama-child wounds and life traumas that she enjoyed when she was very young, and when she enjoyed those childhood traumas akazange adile nawo, or nobody helped her deal with that, or she had nobody to talk to at the time, and as a result wazithola esenenkinga le abhekene nayo. Ngicela uyibuke guys le video, you are going to learn a lot and you realize ukuthi singabantu abamnyama siyasicabanga ukuthi izinto ezifana no counseling, izinto ezifana nokuthi speak when you have a problem, asibelieve kuzona, but then at the end of the day if uzigqiba uzifaka ngaphakathi kuwena ziba nomthelela ongakanani elifini yakho ke manje as umuntu uphila. Guys, speak. If you've got a problem, speak. It's better to speak to strangers than talking to people you know. If you've got a story that you wish to share, ofuna ukubhodla ngaso, thola ama-comments ukuthi abantu bathini or bacabangani, DM me. You will see ukuthi abantu bazokuphilisa kanjani ngama-comments. You will see how much you'll become stronger ngama-comments. You will see ukuthi ingqondo yakho izoshwepheka kanjani just by listening and reading the comments wabantu. You will see ukuthi when you actually thought ukuthi your life is over, you will realize ukuthi it's just the beginning, and you are destined for greater things and for better things than what you thought you were, and when you were saying that or you took those decisions based on your childhood wounds. Let us be careful of ukuthi sigqiba ini ey'nhliziyweni zethu, because asizazi ukuthi lezo zinto zizoba namuphi umthelela in our lives moving forward. Guys, ngiyanithanda and take care and stay healthy. Mwah.